Kuphina kuphi ngempela lapho kufinyelela khona umbuso obhanyabhanya nolubingelelayo uSamo Gumede ngaphansi kwamaphumelelo la uhlelweni noma ngaphansi kwechannel yakhe enkulukazi Incwadi TV noma Incwadi Yami TV. Uhlelo lwethu Incwadi Yami TV ngoluthola khona lapha ku-YouTube na-Facebook ngakulandela. Lapho ngempela usuke wena mbuzi ngasekhaya unenkinga bese usibhalela incwadi usithumelela ukuthi sikusize. Singenela bese singangenelela khona. Uma kunothile ofisa ukuhlangana naye, ofisa ukugonyulwa kuyena noma ufisa udinga impendulo kuyena kodwa usuhlulekile ngendlela lapho ukumthola noma ukufinyelela kuyena. Thina-ke sibonela khona lokho ukuthi sikuthathe sikusize sikuhlanganise nalo ofisa ukuhlangana naye bese nixazulula udaba lwenu bese sijabula futhi kanjalo. Njalo namhlanje sizothatha uhambo lapho khona sithunyelele khona insizwa kaKhoza uzenzele uyena osibhalele ofisa ukuthi somtholele uma wengane yakho owanyamalala mhlazane eyobeletha. The following day yomlanda ofisa ekhala maphela. Bayibuza umngane wakhe ukuthi uphi usibanibani? Uthi umngane wakhe no uhambe nobaba wakhe. Kwawumgcina kanjalo kanjalo. Sekuphela iminyaka ngithi emibili noma emithathu uma ngaphazami engamazi ukuthi washonayo. Njengamanje ke sizothola udaba ngozenzele ukuthi yena usibikela kanjani bese sithatha uhambo lwethu seshona khona. Sicela ukuthi uhlale nathi. Siyabonga. Ngiyanibingelela ohlelweni. Igama lami nguZenzele Khoza ngineminyaka ewu-33. Ngibhalele Incwadi TV ngoba ngifisa ukuthi bangisize ngithole uma wengane yami uBongiwe Mdletshe engamgcina eminyakeni embalwa eyedlule mhlazane eyobeletha isibhedlela thizeni eMlazi. Ngosuku okwakumele ngiyomlanda ngalo isibhedlela wafike wangitshela ukuthi akasezokwazi ukuthi aphume bakhona basafuna ukuhlola enganeni. Ngaleso sikhathi wayenomngani wakhe uNombuso Zulu. Ngabuyela emuva ngiwumuntu osezobuya ngakusasa. Uma ngibuya ngakusasa ngifika khona bangitshela ukuthi lowo muntu uphumile izolo. Angiphindanga ngambona. Uma ngibuza umngani wakhe wangitshela ukuthi ulandwe ubaba wakhe. Ubo-ke angikwazi ngoba bekuwumuntu esihlangane naye khona la eThekwini. Sijwayele ukuqondana esitimeleni uma siya emsebenzini. Okunye okwangidida kakhulu uyena uNombuso ngendlela esasijwayelene ngayo kodwa emva kwalokho bekungathi ngimubangela isidina uma ngifuna angisize ngithole kubo koma wengane yami. Emveni kwalokho kwajike kwanyamalala naye uNombuso kwabe sekuphela kanjalo. Ngizamile ukuqhubeka nempilo kodwa kunzima ngoba ngidinga izimpendulo. Angiyiqondi yonke lento ngoba besithandana kahle noma wengane yami. Kangangokuba bese sihlele ngisho ukuthi kufanele ngiyovela kubo uma ebuya kobeletha. Ngingajabula uma ngingasizakala. Ngiyathemba futhi ngizosizakala. Ngiyabonga. Hayibo, amakhamera manje imaphuti man. Wo, ungasondela. Uthi njani manje? Hayi sesumoya zazile kahle. Yini? Mina nguSamo Gumede. Suka ngaphansi kohotela. Cha, puti man ungachaza amakhamera afunani nje la amakhamera kwenze njani? Si-TV sisomngadini. I-TV yani la kwami. Kwenzeke yini? Sithi usinike izindlebe sibeke udaba lwethu then. Angifuna kwakuluzwa udaba le ngicela ningihambele. Usuwaze ngani simpi kodwa Nkosi yami. Angifuni ukulizwa udaba le ngicela ningihambele ngifica ngibhizi ngifuna uqhubeka ngibe busy nento engenzayo. Kancane ngisilalele. Cha, ngeke ngikwazi ukumlalela. Siyacela ukuthi usiphi indlela. Ngobani? Cela ningihambele. Cha, Nombuso lalela. Thina njengoba CCTV nisamba nobhuti. Ufikele kuthina wathi ngicela ningisize kanje wasibekela udaba lakhe. Yabo lekuthini ulahleke ufuna uma ngani yakho. Angiyayize ngikwazi ukumsiza akahambe oyifunela yena amakhamera angiwafuni. Ukuthi ngicela ucishe lento le angifuni ngicela nina uyamazi ubhuti. Ubhuti noma bekuthiwa ngiyamazi angimfuni la. Awuyamazi uma umazi. Cha bhuti.
Uyamazi uma umazi. Angicabani nawe. Angikwazi asazani information. Angikwazi ke mina hamba. Ubhuti usekhini siyazana. Ngikuthola umndeni yakhe, ngikuthola ingane yakhe, uma uthi khona ingane yakhe. Ikumina ingane yakhe. Cha, wena umngane, wena ongaba umnyombo ukuthola ukuthi umuntu Angisiyena kumnyombo, angikwazi asazani. Asikaze sahlangana. Hambani. Ngiyababhizi mina nginake wena. Cha, sokhuluma nawe. Sicela wehlisa umoya. Sicela wehlisa umoya. Ngiwehliselana umoya, angangisho ukuthi hambani manje. Kuphela mfethu. Ngiyazi ukuthi uyazi. Wena une-information anginayo, ngiyasho ukuthi angimazi ukuthi hambani. Awumazi Angikwazi, angikwazi bhuti. Nombuso besikibela nje nawe mfethu wena umngani kaBongiwe mfethu. Anginandaba nalokho, hamba manje angikwazi. Cha wena ngabe uyahla ikhamera uyifuni ke mhlawumbe sizama. Vele uyaphi nekhamera, uyaphi Cha nekhamera. mina ngibhalelile uhlelo ukuze ngisizakale. Ulibhalelele kumina uhlelo, ulibhalele mina ingane yakhe kumina. Ngithola uma wengane yami mfethu. Siswa Kodwa indlela engangithola ngayo uwena kuphela. Akekho futhi omunye umuntu mfethu akwazi. Ubona manje ukusiza mina. Ngeke ngithize Ngiyazi ukuthi nombuso ngeke wena ngithize ngalutho. Hamba. Kodwa siswa. Ngale ndlela ufike ngayo. Ngiyacela siswa. Angeke ngithize ngalutho futhi. Cela usisi noNkosi. Akwazi ukuthola Ubanjwe yimi neplan yakhe. Yimi lo mbambile. wena ngoba usiza ukuthena athole lo muntu amfunayo. Hayibo. Akekho umuntu uyasho ukuthi uhlangane la eThekwini umuntu obemazi ukuthi wena. Uma ngane yakhe asamazi yena. Nemfihlile kona kwazi. Ufihla uba kanti ubethola noba. Nombuso. Ubethola no. Bongiwe mina vele. Manje mina Wena ngina. ngithi umngani wakhe. Ngumngani bengatsholi. Uyamazi bese kodwa nakubo la. Ngumngani bengatsholi nawe anginangane nawe. Yes, asinangana. Ngeke ungamazi umuntu othola naye ukuthi uhlala phi. Ngeke ungamazi Nombuso mfethu nawe kodwa phela uthuthile akekho la bemazi khona. Wena uyazi ukuthi uyena ube ngivakashela uBongiwe endlini. Mina kubo bengakaze ngiye futhi ubeqashile. La eqashe khona akasekho. akaze nje axoxe naye ncansi uhlala phi. Akaze nje. Wena wazi lutho nje nawe. Ngeke yasho ukuthi Awumasho wena umazi sibonga ukuthi waphi. Ukuba uthi umuthola nespoki. cha phela bese ematikweni makhulu ematikweni bese ukuthi sengazi Shuthi ngaphezulu kwentaba ke emadikini mfune khona. kodwa seswamini inhliziyo embi kanjena mfethu. Ngingenaphi mina? Ngingenaphi? Wesifazane mfethu ungaze umbhale ukuthi ngibone ingane yami. Nami ke manje umngane angikwazi ukuba. Akwazi ukubona. Seswamani inhliziyo embi kanjena. Ngimthathe phi ke Waphela mina? bezwana mfethu nawe singani manje sibhabene sizitha. Hayibo. Angisonisisa ngiyacela Inkinga ungifaka endabeni zakho. No, nombuso mina ngidinga Ubhuti ubela uyaqala ukufika ezofuna usizo kwena. Wakwafika. Akukhona kanye, akukhona kabili, akukhona kathathu. Usixoxelile ukuthi baziveza nama messages ami ukufonela, uyamblock, usumblockile zonke indawo. That is why namhlanje la namakhamera. Ngoba ngifuna ukukhuluma naye. Uselanani ke? Angifuni namanje ukukhuluma naye. Akahambe. Sama ubo Yazi ukuthi lento ke manje ioption esele uma le ayisebenzi ukuthi areporteke phela manje emaphoyiseni. Kodwa umuntu amgcina ukumbona nalo muntu wena. Manje bereport emaphoyiseni ngane yakhe izophuma la. Mhlawumbe uzokhuluma phela emaphoyiseni ukuthi uphi lo muntu amfunayo. Mangingamazi. Nombuso phela lo muntu awumazi phela. So njani phela manje? Uyakhuluma nomngane wakhe anixabele. Mina wangibalekela uBongiwe. Kufanele ukuthi wangibalekela. Ngoba phela ngathi ngiyafika esibhedlela. Ngifike lo muntu uphuma izolo kodwa ade kuthena kumina akasezukuphuma. Uma uthi ke lo ngane kwangiyakho kwakuyini inkinga ukuthi amtshela ukuthi ingane akusiye yakho. Then bese behlukana kanje. Osho ufana tshane yimi. Cha, asho nje tshale wena cela usithathe usise la akuhleli khona lo sisi lo uma ingane yakho. Ngoba siyazi ukuthi uyazi ukuthi awube nembeko mfethu, awube nembeko. ngoba after enyamalalele the following day uyamfica esibhedlela asekho wawena uhlala endaweni wawunonyamalala Uthi uphume ngayizolo kodwa ngabashiya behlezi naye. Mina bathini bathi uzophuma ngakusasa. Cabanga. Ngiyahamba mina ngiyabashiya abahlezi bobabili mase sengibuya ngakusasa sekuthiwa uphume ngayizolo. wena futhi otsho ukuthi uhambe ngokwakho uphi kwabakhe lo uhamba nakhona Mase lokho bakhona bebhekana sengathi ngisidina kodwa manje athi sizwana singenankinga. Emva kwenzeka lento lena phela kokuthetha kaBongiwe. Sekuyinkinga ke manje sesiyaxabana. Ayikho into esikhona. Hayi kodwa nawe uyabheda. nithembisaneni Ngeke uyabheda. Wena nje shuthi awusenalo umuntu wakubo nje emndenini omaziyo. Onenamba yakhe ongakhuluma naye. Nento eyihlunje encane ongayazi in case kwenzeka something. Savela esikhaleni yabo le nto ngingakazani nomndeni wakhe. Into eyiningi bese. Mathiwa ubeshona ehleli nawe ubuzothini? Buzomthini? Wena phela umuntu engimaziyo mfethu. Ayenziwa lo. Jola mtsholo umuntu. uzofihla ukuthi umndeni wakho ubuwashona Hayi kungcono kuyazwakala ukuba uthi washona manje ingane ngingenaphi endabeni yengane. Oh, inkinga ukuthi ingane. inkinga ukuthi ingane Hayi ngingenaphi? Inkinga ukuthi Ngingenaphi? ingane khona ukwazi. Akasibuthi, akasibuthi bejola noma nawe. kuthiwa khona kwazi kulungile thina sifuna ukuthi uthathe usise kubo kwakho lo ntombi noma la ahleli khona
then iy'mpendulo lezi ayifuna uzoyithola-ke mfethu. ikhona kuphela ufuna nakho. Mina nje kuphela nje into engicela kuwena ma ungithathile wayongitshengisa la ahlala khona simbone noma singasamfica ngayo kodwa mase sengikubonile la ahlala khona. Kahlala khona. Sesobe sihambe ungasekho. Yilokho nje kuphela engicela kuwena mfethu. Siyacela dinga lo muntu. Lapha njengoba kade sekushilo ukuthi ngicela nihambe ngoba ngeke ngize ngikwazi ukunisiza. Kwaphela. Ngokuqhubeka nomsebenzi ade ngiwenza. Nombuso. Ngiyacela mfethu Nombuso. Nombuso. Niyangiphazamisa futhi. Cha, Ungabi phela asilwi nawe. Niyangiphazamisa la ngiye ukusebenza mina nginake nje. Asilwi nawe. Phela thina iyona lezi sifuna Uyaphi manje? cha mina ngicela ukuthi ungizwe mina. Wena phela ngabe uyaphuma uyahamba uzakala. Ngicela ngicela ucabange lo bhuti. Ubhuti uyakuveza ukuthi ube very supportive lengane Noma lo ube supportive ukubani anginandaba naleyo nto futhi ngicela niphume nihambe namakhamera. kodwa namhlanje Futhi ngicela niphume nihambe namakhamera enu. Hambani namakhamera enu. Ngicedile manje hambani namakhamera enu. Ngicela usondele baba. Hawu Nombuso mfethu. Nombuso. Mfethu ngoba thina si-right phela nawe mfethu benawo kusona ingane nami. Yabo leyo nto bese ngithembe wena nami njengosisi wami ukuthi uyobuzwana mfethu ngilungiwe uzwana nami. Masiba nenkinga mfethu sikhuluma nawe bese ikhuluma nawe. Ngiyeke izinto zami manje. Uphi unembeza? Ngiziyeke izinto zami. Unembeza. Isicelo Unembeza nje. Sithatha usibephe. Noma ungafika ubehla komuzi. Uthi nakha. Then thina uzothatha over from lapho kusabe sekho. Noma ungangaphuma Okay, nakhe hambani. Nakhe lapha phezulu ubovu hambani nofuna khona ake ukubona ukuthi sitshengiswe wena. Ehe nakho manje akangiboni. Nangiya kumuntu osebenza hambani Cha khona. usathu usitshele sibone mfethu siyacela Nombuso mfethu. Yazi sekuthathe mfethu isikhathi singakanani ukuthi kwawena ngithole uwe. Kwawena uyinkinga ube inkinga ngithola ngoba unyamalele nawe ukuthi lapho. Ungafuni ngani moya ngani yakho. Kukhona ukumthola mfethu. Kwabantu usithole mina. Mfethu Usulo umuntu okadimbatha naye. kahle kahle bengincinga nobabili. Kodwa wena umuntu engithole kuqala. Kuyimanje futhi ubongiwe angiyahluleka ukumthola. Akatholakali ubuzo. Hayi ngoba sizamile nanethime esingisana naye asimtholi Hayi ubuntu. ngiyangihlukumeza emoyeni into enyenzayo. cha sicela into eyodwa nje sina kuwena. Ukuthi mosithathile wasibeka kabongiwe. Cabangela ingane uma uthi ikhona lo ngane la sathine nazi. Cabangela ingane uma uthi ikhona. Mina ukukhuluma nje naye uqobo lwakhe ngibuye ibuzele mina ukuthi bongiwe kwenzakalani. Ngoba phela manje mina ngihluphekile angazi. Ngazi ukuthi nginengane kodwa phuma nje ingane ngafika ngasekho esibhedlela. And wena wazi uthando labantu. Wena wazi uthando labantu basukaphi nokuthi ubhuti ubemthanda ngani bongiwe. Uyazi ukuthi Nombuso. Yonke into besiyenza phambi kwakhe. Yabo leyo nto uyazi ukuthi ngimthanda kanjani sibongiwe. Bengimthanda kanjani. Anginankinga naye. And wena inkinga ukuthi nje and the following day wena watshela ubhuti ukuthi ukuthathe ubaba wakhe esibhedlela. Kuyiqiniso kangakanani lokho? Hayi zoke ngizama ukucabanga zobona ukuthi njani. Cha ucabanga kufanele ucabange manje. Kuphele khona la manje ngoba phela sidinga umbona lo muntu. Nombuso ngoba sisafika mfethu. Ngicela ukuthi nje at least wena usithathe usibeke asingaba ngenyawo. Ngekwehle emotini ke. Sina sosuwathina sami sokhuluma nawe lapho. Akuyona indaba yakho ukuthi ngiyazi uhlangene nayo indaba eyami nobongi. Wena nje ukuthi nje wakho usitshengise. Asiyazi thina benina ngobongi ukuthi benithembiseneni noma nawe kuneyimfihla agcinene zona nawe ugcinene zakho 50-50 asazi noma ngene ukuthi nawe masibe lapho uzofika siphatha zele zakho asazi ethi siwazi ukuthi noma ngangehlala lo Hey kulungile ngizokwazi ukuthi njani. Mina bhuti sami. Ubona kodwa angingabe usuku la namhlanje. Manje ngitshengise nje kubuka kwabongiwe. Sikwazi ukukhuluma naye angichazele ukuthi ngempela kwenza ngoba ngempela kahle kahle mina Nombuso akangeni kulento. Usengena ngokuthini uyena owazi umngane wakho ukuthi futhi ubambe itwayini i-girls code ile yonto engayazi mama. Siyacela Nkosi yami ukuthi Ngiyacela wehlise umoya isikhathi usiyise kubo kantombi. ube umuntu nje mfethu. Kulungile ngizomthatha kodwa hayi namhlanje. Hawu asinazo isikhathi. Siyasebenza. Siyacela. Bale wenzele mina ke mfethu. Wenzele mina. Nasekhaya mfethu sengaze ngayibika lento ukuthi nginengane kanje kodwa manje mina Abantu abayiboni ngiqhamuka nengane. Uphuma wengane na lutho uma wengane. Yabo. At least manje uliclosure kwenzakalala. Yabo. Ngoba manje ngisanderstand noma ingane yami ngempela noma mhlawumbe ingane yomunye umuntu njengoba vela sukana wahamba ngale ndlela ahamba ngayo angiunderstand yena futhi nje iqiniso ngeke ngize ngifune kwena iqiniso bengingathandani nawe
yabo lona uyena umuntu ebengithandana naye bonke wena awunankinga angixabene nawe njengoba ususasizisa nje angiyazi ngiyazi ukuthi ubhuti umthanda kanjani lo sisi because uyazi ukuthi umthande nomunye umntwana osamncane uyazi wamthatha bengimsupporta yabo lona bengisalinde ukuthi manje mase kufike yakhe ingane siyabalekiswa manje yakhe ingane please nombuso ngiyacela wena ungaphila kanjani wazi ukuthi onosiza lendlela wena kodwa uzokwazi ukuba impilo yakho la uzele Hayi, kulungile ngiyaniswa. uzosiphelezela siyacela isiphelezele ngiyabonga sisami Nkosi seyazi ngakhuleka kanjani ukhona kodwa yena umuntu okhona Ukhona. ekhaya Ukhona ekhaya. nombuso yazi ngijabule kanjani mfethu ngiyabonga mfethu ngiyacela sisami eyase sihlupheke kanjani nanokukuthola nje la ngendlela azikho kahle azikho zinhle sizo sasizumama lapha phezulu sithengisa ke Hayi okay ngiyakuzwa. yes hayi khona sakwathi Awukho kutheni? Hayi ngisacela uthatha ifoni kancane la. yazi nombuso uyazi ngisize kanjani bengisenkingeni angani ukuthi bengizoqala ngaphi ngithi ngiyombheka hayibo lapho wena wedwa umuntu engimaziyo bejwayelene naye ngoba nodadewabo hayi besigcina ngokukhuluma nabo efonini yakhe akekho nje nganoyedwa awusisi sesemtholile and siyabonga ukuthi agcina avuma ukuthi asiphelezele asithatha usibeka kubo kagama wengane kabhuti siyathemba ukuthi la siyakhona kuzo udaba lofike lungiseke khona sabi Hayi azikho. Semakhaya phela. Angazi-ke indabeni zenu. Ngibonga wena ngibe ngikutholele kwani mina la mfethu Hayi akucashile kakhulu. Mngani. Kunjani? Waphela phela. Ngisakwazi. sabona sisi njani siyaphila nangusomo wakho manje ngisuka ku-TV incwadi yami-TV uhlelo lwethu lapho suke sisiza khona abantu abasuke nenkinga ukuthi bahlanganise nalabo abasuke sihlangana nabo ngoba silana kanye nomngane wakho khona futhi omunye sithumile la kuwena ucela ukuthi sikubhekele yena sikubhekele wena sikuthole mbeni khona afisa ukubuza kuwena khona afisa ukudlulisa kuwena khona afisa lento afisa ukuyithola kulento kuwena baba ingane yakho Abo ingane yami. Baba ingane yami khona la. uyedwa wengane yakho Yebo. kunobhuti esike sakhuluma naye la kuthiwa uzenzele into omaze uzenzele awucabanga ukona nomusa nombuso nesifaba samagama
Mngani ngikhumbula uZenzele. Lo awuthi babona Mana kancane. Awumazi uZenzele ngoba usuzofuna ukukhuluma umngane wakho. Yakho umuntu ubhuti umazi ukuthi uZenzele. Ubaba ngane yakho lo ubaba ngane yakho lo amsho uyobeletha ingane yakhe esibhedlela. Ngathi ngiyamkhumbula kancane kodwa Awuzenzisi? uyamkhumbula mngani lo wafika ethi uzokulanda esibhedlela wena wamqambela amanga wathi ingane emele ilokhu ingaphinde yenze i-check up abuye ngakusasa kanti kuzofika lokho nganakhona Like ngiyadideka mina ukuthi awusamkhumbuli like ikhohlile noma udlala ngathi. uyamazi bonye uyamazi yakukhumbula uthi ingane iyagula babengane Or namakamera umuntu engimaziyo ubaba wengane lo engihlala naye. ukhona la kumthona. Cha akekho manje. Usaphumile. Uzenzele umazi. Amazi. Sis awu-act ngoba nakubona amakamera like awumazi at all. Amazi Nkosi. Akamazi serious? uyamazi amazi indaba emphika Ngani kwenzakalani? musu umphika Kwenzakalani? musu umphika Kwenzakalani? uzenzele ufuna wena manje Uzenzele usibhalele sesama ukuthumela incwadi. Ukhala ukuthi wahamba nengane yakhe. Ngesikhathi efanele yokulanda esibhedlela nathi mina nobabili nathi mina yena ingane sazohlola ngesawuphuma losuku sazophuma kusasa. Mayifika the following day wena usekho. Mayibuza umngane wakhe lo uthi wena nobaba wakho wale emakhaya. Uzenzele bengakwazi. Bengawazi kamakhaya. Hayi. Kuze kube manje. Ethi uyadlala mngani. ngempela Thani uyadlala. angidlali Kwenzakalani kahle la? angidlali Kwenzakalani? Uyabona sikucekusene uma wengane yakho ufuna ukuthi ucacisele kwenzakalani ngengane ufuna ingane wahamba yakhe. wena. Angaze ngihambe nangane yamuntu mina. wazi ukuthi ingane yakhe phela uzenzele Yabona wasila sesikhulumile ngikhathele mina Usitshela yonke ngicabisa amanga manje into ukuthi ngikhathele why we accelerating uzenzele sesikhulumile yafika lapha ekhaya engihlambalaza phakathi kwomndeni lapha ekhaya yabo efuna kufunile ngizothini-ke Efuna mina? ngifihlile Efuna mina? Ngifihlelani? ufuna Efuna wena mina? ufuna ukwazi kwenzakalani ngengane wahambelani nengane ethi uzokulanda ngasasa wena awusekho ufuna ukwazi Enze njani? sikhulumile nosisi usitshela yonke into Enze njani sesifuna ke? kuwena manje ukuthi usitshele ukuthi iphi ingane Sawubona Bongiwe. awumazi umuntu Sawubona. Mngani kwenzakalani? Cha, Serious ngempela mngani. yebo umngane wakho awumazi umuntu. nangu uzenzele Sawubona Awumazi Bongiwe unjani? Yini usangazi nini? Awumazi. Awayithukisa. Sawubona. Cha musukubaleka Bongiwe. Sorry Bongiwe, musukubaleka. Wasikhuluma. Fanele ukuhlakanipha phela manje sengifikile waza Bongiwe. Ubalekelani? Awumcele mngane wakhe, awumcele. awuvele sizome sikhulume siqede ngale ndaba Hawu kanti unjani mngane wakho? Kanti hlahle vele nanihlangene ngale nto. uright vele umuntu uright Uright. vele avuka iy'nto zakho Hayi uright mfethu akanankinga. Uya-act. uyazi ukuthi ubaleka Hayi uya-act ngiyamazi. Unje. sizomcela usivulele usibekele isandla lakho lesitory because uma ungafuni ukukhuluma ngathi sothi masisuka sikhipha lena sikhiphele emphakathini le ndaba isandla lakho lesitory akutholakali bese kube Akusizi ukucasha bese Bongiwe. uba umuntu omubi Akusizi ukucasha. ongayivikela ngayo cela ukuthi uvele sikhulume ngale nto Ngeke sakusiza ukucasha Bongiwe. Sasisize safika. bongiwe phuma Sesihambe saye safika. Thembile kangaka. ungithembile kodwa manje sengizothini Thembile kangaka mngani. ngizothini Siyangibalekela woza sikhulumela emnyango mfethu. inkinga bekuhlushwa mina manje la bengingahlushwa wena akusizi ukuma ngaphakathi lapho phuma uzokhuluma Bongiwe, woza sizokhuluma. uzoyifihla kuze kube nini Cha mina ngifuna sikhulume nje kuphela ungitshela iqiniso. uyazi uyindawo uyivalela ngaphakathi yindawo uyivalela ngaphakathi uzivalelelani ngaphakathi Ngifihle lutho. uthe uqala wathi awumazi usuyayifihla manje ngaphakathi Hayi. manje Bongiwe, woza silungise le nkinga mfethu udlule kuyona. Woza phuma-ke silungise le manje nkinga. into oyifihlayo Angifihli lutho. Wazikhulumela Ubalekelani? Ubalekelani? khuluma naye-ke phela iphi ingane Ingane. ingane yakhe Iphi ingane yami Bongiwe? Iphi ingane yami Bongiwe? Ingane yami kubo. Cha eyami nawe. Eyami nawe. Awukwazi ukuba nengane wena. Le ngangifikile ngizoyibona esibhedlela, ngizonilanda nobabili esibhedlela. Wathini nathi uzophuma ngakusasa. Mina mangifika ngakusasa esibhedlela, thiwa wena uphume ngayizolo. Angazi noma ubaba wakho ophuma naye noma indoda yakho. Manje mina ngifuna futhi phela ungichazele. wathi waphuma nobaba wakho Yabo leona. ngoba ubhuti mayifika kuthiwani nathi nena nobabili ingane sazochepha ngeke sawazi ukuphuma ngaso lesikhathi nathi abuye ngakusasa nokuya kusasa Uyangihleka uyayazi lento eyenzayo. Yini ehlekisayo mfethu? Serious. Serious. Washo mina. Serious. cha nothi umngane wakho wena uthi atshele ubulo uzenzele ukuthi abuye ngakusasa Ngani. Yazi nasengihluphe kanjani ngifuna wena. ngikuzamile ukuthembeka Kanti kwenzakalani nina lapha phakathi kwenu nobabili? Kwenzakalani?
ngikuthembile umngane wakho bengenacho wena manje khipha iqiniso Yabongiwe. Kwazi kahle kahle vele kwenzakalani nombuso vele beningishaya nje endlebeni. Shuthi ungabuza yena lokutshelela. Cha mina hayi Buza yena-ke, wena utshele phela yona. umuntu ebengilela nayo wena uma wengane yami ungangitshela ngibuza omunye umuntu wena ongitshela ukuthi ukhulele Iy'mpendulo ingane yami iy'mpendulo mina zakuwena. ngakusupporta 9 months wonke ukhulele ngikusupporta ngenza yonke into ngisupporta ngisho ingane yakho le engingayazi omunye umuntu engingamazi kodwa manje egcineni usubaleka nengane yami ingane yami kodwa kahle kahle ufuna ingane yakho uma ungeyakho makuthi ingane yami mfethu ngicela iclose ungitshele ukuthi ingane yami phoma ukuthi ubekwe ingane yami ubalekelani phona umcaciseleke futhi njengoba uthi awuthi babwayo umuphi babwayo phakathi kwabo uthi ukuthi uzokwenzani ukuthi uzokwenzani ngabe indlela ende yangaka ngibizela ukuthi uzongihleka Ufuna iqiniso? ngifuna iqiniso ngifuna iclosure mfethu ngoba nasekhaya abafuna ukwazi ngabatshela phela ekhaya ukuthi ngikhulelisile kodwa manje ingane ayibonakali uma ingane akabonakali angisazi manje ngizobatshela ukuthini kwawena ungitshelanga lutho wavela nyamalala nje wayibuyelela emakhaya kini ngoba wazi ngiyengize ngikuthole nangokuye kunombuso ngimtholile nombuso ucela ukusangitshengisa uhamba ngaleyo nyanga lathana uthi muva unyaka wesibili manje unyaka wesibili ingane yami angiyazi Wena? cha uneqiniso uneqiniso umbuso wenza iqiniso ngikuthembile ukube bekuwena Ngikuthembile. lami uzokwenza uyena mngane wakho wena kube kuthiwa ubekubhuso wakho lo wenziwa njengami ubungathini Sis. wena ukube bekuwena uzokwenza njani kanti awusho bongeke kwenzakalani vele mfethu Kwenzakalani ngani? Kwenzakalani ngani? uzumthembe nje Kwenzakalani bekwenze njani ngani? cha sengibuza uzumthembe bekwenze njani ngoba uthi ubumthembile kwenzakalani njengoba egcina imfihlo yakho awusichazele mfethu Imfihlo yiphi? ingane ungibalekiselani ingane yami yini ungafuni ngibona ingane yami uma ukuthi ingane yami okay yonke efuna kanjani ngoba phela mina ngigcina esibhedlela mina bengazi ingane yami ngikulethela impahla zokukhipha ingane esibhedlela ngize ngiyayishiya impahla ngithi ngizobuya kusasa sengizonilanda ngiyabuya wena dololo uhambe ngayizolo uba inyoni lapho imini umxhaka ngenza isilimo wena osho lokho ukusho ngezenzo hayi unawakudinga ukuthi uzokhuluma mina ngafika ngoni ngikusupport 9 months wonke Yabo lo shona. Urwabish. sekurubbish manje nangu mtshele nangu Nina? umthetho wakho inhloboni umuntu wena Uhlangana ngani? Uyinhloboni Nina yomuntu. nobabili nihlangana ngani? uzosiza ngani ukuthi Uthi nizongihlasela emzini wami? Why? uzokusiza Cha, ngani sifuna ukuthi iqiniso thina. Nize nifike namakhamera nje Sifuna lana iqiniso, nilokhu sifuna nizongihlasela. wena Why? yini ubaleke neqiniso Kwenzakalani? yini ubaleke neqiniso Liphi wena iqiniso? wangitshela ukuthi ukhulela ingane yami kuqinisa sokanye kulanda isibhedlela futhi wena awusekho usubalekile nengane awusekho ngisho nakulomqasho lo kade ukuwona sho nje sonke isikhathi uyiplana lento usuzokwenza njani imini isilimo mina ngiyasebenza Angazi nje ngize ngiyasebenza ngisupport ingane ngisupport wena umuntu slim. pho wenze njani Angazi yini pho nje masiphuma ngize esibhedlela ngize ungasabuyela la uhlala khona Ungasabuyeli. la kade uhlala khona engikwazi uhlala khona yini oyibalekela ukubalekela into yenza phela Bengabaleki. yini mina ke njengomuntu wathi ngubaba wengane ngakusupporta ungaphumanga esibhedlela weza kumina Benginenkinga kahle kahle lapho bengihlala khona ngithi ngase ngiyamuva. besikhuluma nje nawe wena ubukwazi ukukhuluma nami uhlulwe yini ukungitshela uthi unenkinga yini ebengakwenzeli yona ubhuti Nje yona nje ngathi. nje ungazibaleka nawe uthi unehlala kuhlala khona emakhulu ngisacela ukubuza nje nokuqala akekho mfethu umuntu osilisa ongaba nengane angayiboni ingane yakhe ingane yami kodwa yona le iphi yona ikhona ingane iphi vele sicela ukuyibona awumusa ukubaleka washona le sibe sikhuluma nawe la iyakukitaza le nkulumo le iyakujabulisa Cha yazi ukuthi akahlahle ayinkitazi iyanginyanyisa. yini enyanyisayo la Iyangiyanyisa. ilalela imini umuntu efika ngabunyanyile la ngiyacala mase kushinyanya wena imini umuntu efika ngabunyanyile yini kwanyanya wena Ukuthi ngizongihlasela emzini wami manje. Kanti befike senzenjani ngoba sikutholi? Ukungidelela. Asikutholi ndawo phela wena. Enyenzayo. Ukungidelela. social media fathola Uyidelela Facebook nje, washithi uzokuthi number ngizongihla- WhatsApp ufuna senze njani ufuna manje senze manje njani kupho ngcono ube njoba kufike thina uma ube kufika amaphoyisa ukupho ngcono mthu sakhona isigebengu sentombazane Mina angisifuna isigebengu. pho yindaba yini lento Shothi yenzayo umbona so yini njengesigebengu kodwa kusona isigebengu. wena mbuzo wena ke njengomngane wakhe ngihlezi ikhathi side yangaka nawe ngoba phela bezizwana nawe ususiswana usuhlula ungitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani mina lo ngiyishange ngendlebe etsheni hayibo mina support umuntu kanti ngikutshele kanjani ngikutshele kanjani angani wena uzithi ingane yakho ngazi lokho mina akakutshelele kanti wena wazi angazi lutho
ngani uyena owazi Nihlangene nobabili nini isilimi mina. wena umbuzi ngani Wena usushawa mbuzo uthi wena usushawe shuthi nje amahloni ali camera ngifike nayo. Ungalinge kungijwayele kabi ngisusela ngisusa khona uthi angikulethelele Cha, uthi ngiyayibuka lento nihlangene. usuke ngijikela ungalinge Nani iplanile lento? La ngisekubuza phela umngane wakho ukuthi unjani. La ngikubuza umngane wakho ukuthi wena unjani. uyangibhedela ke manje kutshela lento yenza ukungibhedela ungangisusale uzongisusela lento osungitshela wena manje ngimosha isikhathi sami kunini ungincenga lapha Cha, ungicela ukuthi ukubethwa kwawena wangitshela kwasekuqaleni. Ngabe mina ngifika ngifike la. ngihlangana neindaba zakho Kodwa ngakubuza kahle. Njoba sonke ngathi siyaxabana nje wasonzela shuthi singalokhu ngikubuza. ngangifuna vele ungiyeke phansi Okay, alright. Ngizoxabana emzini omkanje nokuxabana emzini omanje. Ngizoxabana emzini omanje. Hayi ukuthi siyaxabana wena owenza yonke lento le. Wena usitshela iqiniso vele lento Iqiniso liphi? Iqiniso liphi? ngani yami. Yebo ingane yakho. Kanti indawo uyikhulele wena ukhulela uqhamu. Wawukhulela uqhamu wena. Amaye. Wawukhulela uqhamu kanti wena. Wawumithi uqhamu. Break iqiniso. Kanti yini ngizele ngoba ngicela ngizele iqiniso. Hayi kimina ngithina nokuhlela phansi. Iqiniso. Yawale ngane othi yona ingane yakho. Akuyona ingane yakho. Hawu. Akuyona ingane yakho. Hayi. Angikwazi lokho. Ukhona usaphila futhi. Wena wangitshela ukuthi nje uhlukene nalabo bengane yakho. Mina shuthi bengiyisilima ola lonke. Shuthi uyisilima futhi. Shuthi uyisilima. Mina ngikhokhela ama rent nje emqashweni wakho wena unendoda yakho. Awu plaza ikhona. Mina ngazi ukuthi ingane yami ngikuthengela amafruit ngikuthengela izinto eziright ukuthi uphile kahle. Plaza ikhona. Unenhliziyo embi ntombazane. Unenhliziyo embi udoti wena, udoti wena. Yabo wena udoti wena. Uyofushunqa wena. Uyofushunqa wena. Uyazi mina inhliziyo yami ibuhlungu kanjani ngakutholi la nengane ngitshela ukuthi ingane yami le. Uyazi ngoba ingane yakho ukuthi wena kade urentelwa indoda la. La buhlala khona. Bazi. Bazi. Yebo. Kade uye ekhaya lakhe unjani uyaphila? Yebo uyaphila. Wakwamukela ukuthi uhlala la uhlala khona urentelwa indoda. Yebo wakwamukela futhi lokho. Uyazi ukuthi lengane yakho indoda eyibhekayo. Yazi ngavele ngajuluka. Hayibo. Yabongiwe. Yini lo ngenza yona? Ngiyakutshela yini lo ngizofika ngithini mina? Yimo ngizofika ngithini mina lento ekhaya? Akusiyo ingane yakho. Ilapha kubo ingane yakho. Ingane yami. Ikubo. Akuyona ingane yami le. Ikubo ingane yami. Ikubabwayo. Ukwazi lokho ingane seyakho. Ngikwazi. Hawu. Nawe nombuso mfethu. Ngabe utshela ubuza yena lokho ukutshela yonke lento. Phela bengalali nombuso bengilala nawe mina feke ngibuze wena. Uwena umuntu obeyintombi yami. Uwena umuntu oyisifebe sami kahle kahle hayi intombi yami. Hayi. Usirious. Ngiserious. Cha bengihamba indlela enjenganga ngizela ngizela. Uzotshela mina. Usirious. Efes iyona ndlela ongibonga ngayo kuyo zonke lezi zinto ebengikwenzela zona. Ushuthi ubona kanjalo ke futhi. Ushuthi ubona kanjalo. Ebongiwe. Uzocela ukuthi mina bengakwazi ukuthi ngiphumele emzini wami. Bengakwazi Ngizothola iqiniso. Ngizothola iqiniso. Amademe jam ungangibuyisela wona la yonke imali yami engispendile ngawo. Ngoba phela ningabi imali. Kodwa ke uzuyithola yonke leyo. Oh le ndlela. Hawu kodwa ke uzuyithola. Ngiplanile yonke le nto. Ashuthi ngicabanga kanjani? Indlela ucabanga ngayo. Indlela ucabanga ngayo. Cabanga ngale ndlela. Ibhani ngale le ngicela ukuyibona leyo ngane. Ikubo. Ikubo uzuba nanesibindi. Ikubo. Ikhona into ehlekisayo la. Yini ehlekisayo? Ukuthi ngisukele ekhaya nje mina ngihambe ngifunana nawe la. Ngizokuthola kuhle kanje. Isikhathi ungabona ukuthi ingane lo yenzayo kuyona yakho. Bengizobona kanjani ingane isesiswini ongezokwenza isilima nje wena. Bengizobona kanjani? Wena ungondlisa ingane engayona ngeke yami indaba ungijwayele kahle wena. Ungijwayele kahle. Uba isifebe. Bafu sithemsethu hawo. Uyini? Ulala nami ulala nobaba engane yakho. Kahle kahle hayi ngolami lesifazane. Cha ngizokuzela sengaswele into engitshela yona. Akakwenza into esifazane noma uthola manje ngizomshaya. Wena thesa umoya ngani Mina ngizomxoba lo lo. daba ulethethini Ngizomxoba lo. Cha usengenza isilima kakhulu mfethu. Wena nabu ungaboni sonke lesikhathi ke. Cha yini ngayibona mina ngoba phela ngigcina esibhedlela mina bewingane yami kulapha eDavi naye. Uyabona leyo wathi angibuye ngakusasa. Kwenyamalala for 2 years. For 2 years ngicingana naye mina ngamtholi. Ngowakho busana lethemba lokuthi lengane ngenza ukuthi yakho. Phela bengazi mina kwenzakalani mfethu. Bengazi ngizowazi ngani. Nangu nomngane wakho nombuso akangitsheli lutho. Nawe lokho ethi akamazi. Uzobona ubungahlala kanjani. But awukwazi okay usisinaka akutshela kodwa awukwazi ukuthatha lento yonke iflow bese uyishiya Uyanginyanyisa kodwa. Uyanginyanyisa. Uyanginyanyisa. Wena bonke. Themba kangaka.
ngikufihlile ngathi nje ngakubribe ngathi nje ukufihla leyo yonke le ndaba. Hawu. Wena wancabela Nawe futhi wabribe uzophelela phi? hayi udoti kwawena Ngenze hayi njani? udoti Wawufuna kwawena ngithini? hayi udoti Wawufuna kwawena ngithini? Cha yabona. hayi noma ningashayana shayanani vele nodoti nobabili shayanani uba namlelana wabashayana bese lezombili sihlangane ngento eyodwa wena usangitshela ngihlala nawe ngasekhaya Bazokusho ukuthi ngihlala nabo nendaba zakho mina. ungitshela iqiniso bekuyini mina ngilokhu ngiyiwaridi ngaze ngazaca ngamngaka ngifuna ingane yami ube mngaka ndaba nalodo mina. udoti wena Awukwazi ukuthola bese usesizile wena uthe ufuna uthola iclosure. Okay. Uthola iqiniso. sorry kodwa ngalokho nangu udoti Ukutholile iqiniso kusisi. wena yini bikuhlulu yini bikusinda ukuthi ungitshele ukuthi ingane akuyona yami yini bikuhlulu ubikusinda lapho ungitshela yini bikusinda ngempela ngoba phela bengihlala nawe ukhulelwe uhamba esibhedlela uhambiswa yimina ukungitshela nje mina njalo futhi Hayi nawe usikwesa phela wena uba. Hawu ayikulo nto ndoda akayibona. mina Bafo, cela shisa umoya. ewe Kodwa ke yona ndlela ungaphela ungakhuluma nje nomuntu akhe support ukhulele. mina Sipho Bongiwe umngane wami thembeka kabi. Ungithemba ukuthi ngifihle ingane, ngifihle iqiniso. awuphumngani awuphumngani la ngikukhulumela indaba ungakhulumela baba hayi ngikukhulumela ufuna sikhulumela Yabo wena. abayengani Bafo, awuhamba. Wele ndini. awona nombusoni Wele ndini. Nangisengihlale wena mina ngicela imfihlo zakho la. Khathelo wena. Hawu. Uzongenzelani imali yakho? Uzongenzelani imali yakho? Fihla imfihlo zakho la ukuthi khona ingane yangala, khona ingane yangala. Uloke efike ezofunana nengane la. Hayi phuma kimi nawe. yena uhlulwa yini ukuzehlisa yena waphila yena nephutha Bafo. yena nephutha akazehlisa sikhulume kahle yabona yazi mina sengifunani ke mfethu sengifuna imali yami engimsuppose ngayo ekhulele angitsho nendoda yakho angisathi ungitshela ngathi unendoda yakho ayinendoda ayikho imali yami ke mina kade ngisupporta ngayo yazi uzungenza isilimo ngiyakutshela maqeda ukuzala ingane ngiyahamba ngiyakini ngiyokhokha uyavuma wazi kahle ukuthi lendoda yakho Awislima kwawena. ngisilima ngalo sasikhuluma kahle nje Awunginciphisi igama lobulimi. Nazomele ngikhahlele Mase kukhahlela manje kuzothiwa. Ndabani ngakho comment. Ndabani? Awunandaba. yabona yabo usilima ngempela wena ngani yabo usilima ngempela Wenza lo Futhi yazi msana ngoba kukhona amakhamera yazini ungisizile washesha wayenza lento yenzile kunokuthi ngize ngiyekini ngiyokhokha ngikhokhela amasimba nje lawo ngikhokhela ivezandleni awusize mina usize phela mina bengizoyokhokha yimi sengibeke ngisho imali ngcono sengimana ngithekele imoto ngishayele uber kaleyo mali hayi indaba yakho sihlele ndini awena uyinebethoni ngikuthanda kanjena mfethu hayi ngikuthanda kanjena wenzela yonke into uzongisiza la kodwa manje sekumina manje umuntu orongi la Manje kuye kusho umuntu wesifazane. Ngiyake ikhaya. into yokushawa le Sifike nawe lo zombe. Into yokushawa Bayibiza amaphoyisa lo muntu. hayi suka ngawabiza ngabe ngiboshela into eright hawu nawe umjida mfethu uyayibona lento wena ungakujabulisa into enje Wena uthe uzofuna iclosure la. sengicasula lento ayishoyo Wena uthe uzofuna iclosure la. yona closure le Uthe ufuna iqiniso. Yona closure le. Khona uzokwazi umuva onempilo yakho. Yini manje enzima ke? yalo neqiniso sengilitholile usiyangicika nje lento mfethu Kodwa uyangicika kumshaya uzoma. uma plans amama ngakho Kuba nempilo phela. Thola umuntu wesifazane uyishaliseni uqhubeke nempilo yakho. hawu nabongiwe wena Uzomthola umuntu wesifazane uzokuzala ingane yakho. ngicela sikhulume kancane mfethu ngithole kahle ukuthi yenziswa yini lento ayenzile Kwanza futhi ukubiza ngesifebe futhi. hayi ngeke ngisambisa ngihlisile umoya vele usehambile awule behlala nendoda yakhe usehlala nendoda yakhe ngithi usephumile kubini akade futhi aphuma kumina Yini le nyosa efuna kuyena? bengifuna vele mina ukuthola iclosure sengifuna ukwazi lento ayenzile uyenziswa yini futhi Usazokhuluma bebengenza isilimo bobabili nendoda yakhe ngoba phela ibingafiki indoda yakhe kodwa mase sezele usehamba nendoda yakhe Angazi usazokhuluma naye. futhi bebehlangene nendoda yakhe bedla imali yami lapho naye futhi lo umngani wakhe unombuso ndini benonke Sewuyangijikela nami manje. Eh? Sewuyangijikela nami. hawu ngiyakujikela ngiyakutshela benihlangene ngoba uthulile ngenza isilimo ukhona
kodwa ngikaze ngidle imali yakho mina. Awuyidlanga nangu nje uthi wakubribe ayithathaphi imali ngoba dekhulele lona Manje ngihlangana nalo ubeyithathaphi imali ngoba ubenikezwa nini imali ukuthi imali oyithatha ibribe wona lo oyithatha ucabanga iqhamukapi ngoba phela ubengasebenzi lo ubengasebenzi njengoba nani nobaba bawuthunje mina ngizothi imali qhamuka kodwa ubukwazi lokho manje ngenze njani ngalokho ungilethele leyo nto la ngisusela ukuthi akukhombise ngizongikhulumisa angifebike nawe mina ngiyamnyanyisa yazi ubuza into ukuthi step ungafeki nayo nawe kodwa nje nawe uzofaka usawuthi esilondeni uzosiza mina la kodwa manje ususayida nalabo bantu la nawo nombhedo ngeke ukuxhabaza umsifazane ukubabiza ngeyifebe hayi suka yini lento abayenzayo ubizwa ngayo nangu nenkinga nayo lo bekusiza umusu kungibuka kanje ayikho into engibuka yona wena ayikho into engibuka yona yazi ayikho into engibuka yona ngifuna imali yami mina kuphela lo simsuse ku ngifuna imali yami ngeke ngithole ini ngeke ngithole ini bayozinuka siyanyanyisa ke manje okay mfethu ngicela ukwehlisa umoya ayikona ngempela ingane yami le emva kwezinto engaka ungixoshela ngisafuna ukumtshela siyafuna ukumtshela nje kahle yenza thole lalela lalela le mali yami wayidla ikondlise le ngane iyondliza ibe ndala yakutshela yeso dude hey hawu engikusize kangaka hamba seswami siyabhele siyabonga ukuthola bese kufuna umngane ofihambile nasamboni but siyabonga olisele sakhoze nawe ukuthi sifise kuhlasele kanje alright Sanibonani, igama lami ngubongiwe. Ngale nto eyenzeke namhla saba nokuxabana nalo muntu befike namhla ezofuna iqiniso kanye ezofuna iqiniso mayelana nengane. Lokhuze ubaba wengane wangampela bengisabisa ngokuthi uzongibulala mangizwana nalo muntu ngacela sengihlukana naye ngaqhubeka naye uma wengane wase abuse ngale ndlela abuse ngayo agcina sengikwazi ukuthi ngithole uthando langampela manje nomuntu ofike namhlanje bezofuna iqiniso mayelana nengane ngigcine sengimtshelile iqiniso ukuthi ingane akuyona yakhe ekalo ubhuti lo ungihambise kubukwayi ingane mangihambisa kubukwayi ingane wagcina sengisabisa ngazo zonke indlela ukuthi ngigcine ngihlukana nalo muntu manje bezofuna iqiniso ngigcine sengikwazi ukuthi ngimtshele iqiniso ekwazi ukukhuleka naye elazi lonke iqiniso ukuthi ingane akuyona yakhe ngizozama nami ukwenza uxolo kanye nomngane wami benginaye namhlanje ngizozama ukuthi ngenze uxolo ngoba sixabene kakhulu saba nokuhexizisana naye kakhulu ngiyathemba ukuthi naye uzongixolela kanye nalo bhuti lo befikile ngiyathemba ukuthi naye uzongixolela exolela ngayo yonke indlela engenze ngayo ngiyabonga bafowethu ngithanda nje ukusukuma nokubonga kakhulu kwincwadi TV ngendlela sebengisize ngayo ukuthi ngithole iclosure mayelana nengane yami le bengitshela ukuthi ingane yami usisi lo obaleke nayo bafethu lezi njengamadoda inkinga esihlale sihlangabezana nazo kakhulukazi la eSouth Africa ziningi okwenzekile kumina ngicela ukuthi kube isifundo nakwabanye bafethu nakuwena kusangenzeka nabani kusangenzeka akulona ihlazo kuthina mina uphoxeka kukho kodwa ngibona nje mina uphoxeka kulosisi lo ngento ayenzile emva kokumsiza isikhathi eside kangaka nginaye ngimenzela izinto kanti ngenzela umuntu okuyingane yomunye umuntu and futhi lento mawukuthi uyithatha uyayibheka ibuyela kulento lehlala iyenzeka kubantu besilisa uthola abantu besilisa sebelimaza abantu besifazane njengoba nje nami kade seningibone ngathi ngiphakamela umoya engoba ngicasula ukwenziwa isilimo uyabo sengisho ukuthi ke bafethu ngicela ukuthi nani nihlangabezana lezi inkinga nizama ukuyibamba ningabalimaza abantu besifazane ningababulali bafethu abantu besifazane kodwa nje ayikhulunywe into idlule uthola iclosure mawuthola iclosure uyabo khona kubhlungu akumnandi bafethu akumnandi akaze kube mnandi so sengicela nje nani ke bafethu ababukele nabanye abasozoba nenkinga icishe zibe yifane nalezi abatsike iphethini bafethu bafunde nizame nje ukubekezelana bafethu noma usutholile ukuthi umuntu usekwenza isilima kangakanani kodwa nje awuzama ukuthi njengomuntu
ukukhuze nje nawe mfethu ungaze uzuye ejele impilo ikhona iyaqhubeka akusho ukuthi lo muntu wesifazane bese kuwugcina hayi usazomthola nje omunye ya okubaluleke kakhulu nje ngizocela ukubonga kakhulu kuyincwadi TV ngendlela sebengisize ngayo ukuthi ngithole iclosure kulo sisi lo bengithi ngizwana naye ebengitshela ukuthi uma ngane yami iqiniso ngilitholile ke namhlanje ukuthi hayi njengoba ebalekile nje wayebaleka namaqiniso akusiye ingane yami ngibonga kakhulu incwadi TV ngicela ukuthi iqhubeke isize nabanye nangezinye inhlelo nje eziningi ngiyazi sizobasiza sibonge balaleli babukile ekhaya sanibona cha ushuku lo esibukweni cha bafowethu no ngikade ngiyayizwa indaba ebikade yenzeka njengamanje ngokwami nje mangibuka ngokomfana njengoba nje eyithole sekulesi simo akusona njengamanje khona kubhlungu ngiyazwelana naye ngoba bengazi kanjalo futhi nalo wesifazane esechaza ukuthi no kahle umuntu obe abuswa isoka lakhe waze wayithola esefuna ukuthi athole ukukhululeka komunye umuntu khona kuyinto ke vele leyo understandekayo ukuthi kufanele vele umuntu mayebona ukuthi uya-abuse la athole la engajabula khona kodwa manje ke okungididayo ukuthi uma futhi yena esekhulelwe ebese futhi ebalekela lo muntu abekade ehleli naye ngoba ethi yena uya-abuse lapho sengibona engathi sekuhamampunge kwakona lokho okusho ukuthi yena ubazi ukuthi uhlaleleni ngala futhi ubazi ukuthi ubenefita ngani ngala so ke bafowethu mhlambe engingakubeka ngoba ngeke size sigweme yonke into engingakhuluma mhlambe einsizweni ukuthi bafowethu manithola abantu enifisa ukubambisana nabo engathi ubungambhekisisa nje umuntu mfowethu futhi mhlawumbe uzobuke ne-background yakhe hlezi lokho mhlawumbe kungaba usize ekuthenini wazi ukuthi i-relationship yakho ihamba phi futhi iphela ngoba manje sizovele nje sifuna ukwenza izinto fast singayithola sesihenga mhlawumbe ngenxa yestress enjengalezi so bafowethu ke ilokho nje mhlawumbe engingakubeka kodwa ke manifuna amanqambothi ke eyalo seningangithola lapha ku Facebook uNjabulo Shangase mhlawumbe ningaya na ku YouTube nifike nisesho uNjabulo Shangase nobe senitholile moja